Isaiah 61 verse 10. Sifunde then silungise no Exodus chapter 28. Verse 10. Ndinemihlali, ndanemihlali ngoYehova. Umphefumlo wam uyakugcoba ngoThixo wam. Kuba endinxibe iingubo zosindiso. Endithe wambu ngengubo yokwaleka yobulungisa. Engithe wambu, haleluya, ngengubo yokwaleka yobulungisa. Haleluya. Yes baba. Njengomyeni onomnkontsho ngokombingeleli nanjengomtshakazi evethe iimpahla zakhe. So I'm clothed with righteousness like a priest. Hallelujah. Ngicela sifunde uASV uma ukhona egameni kaJesu, American Standard Version uma ukhona. Mungekho ngicela iNIV. Hallelujah. ASV. Okay, ASV ayikho. ASV. Ayikho ASV. Mingekho ungafunda mina mingekho. Verse 10. I delight greatly in the Lord. My soul rejoices in God, for he has clothed me with garments of salvation and arrayed me in a robe of his righteousness. As a bridegroom adorns his head like a priest, and as a bride adorns herself with her jewels. Ngiyabonga kakhulu ma. Ngicela sifunde uExodus u28 nje siphuthume ngegama lika Jesu. Exodus chapter 28 from verse 1. Verse 1. Wena ke sondeza kuwe uAroni umkhuluwa wakho enoonyana bakhe, umthabathe phakathi koonyana bakaSirayeli abe ngumbingeleli kum. uAroni noNadabi noAbihu noElazare noItamare oonyana bakaAroni. uAroni umkhuluwa wakho umenzele izambatho ezingcwele zibe zezozuko nezokuhomba. Verse 3. Uze uthethe wena kubo bonke abantliziyo zilumkileyo endibazalise ngomoya wobulumko, bazenze izambatho zika-Aroni zokumngcwalisa abe ngumbingeleli kum. Zizo ke ezi izambatho abaya kuzenza: ubengo neefodi nengubo yokwaleka nengubo yangaphantsi elukwe ngokwesindlwane nomkontsho nombhinqo. Bamenzele ke izambatho ezingcwele uAroni umkhuluwa wakho noonyana bakhe abe ngumbingeleli kum. 5 Bathabatha bona igolide nemisonto MC nemfusa nebomvu nelineni ecikizekileyo, maze bayenze iefodi ngegolide nemisonto MC nemfusa nebomvu. Amen. Ngiyabonga kakhulu. Baba wethu ongcwele, izwi lakho liyaphila, linguwo ngegama lika Jesu, khuluma ngalo egameni kaKristu Jesu. Amen. Amen. Uthi uthe baba umfundisi uNdebele usinike i-theme ye righteousness. Hallelujah. Eyisusela ku-Isaiah 61 verse 10. Hallelujah. Ngizozama bazalwane ukuba mfishane. Hallelujah. Ngizozama kakhulu. Amen. Hallelujah. Now, when you speak about righteousness, there are three dimensions of righteousness. Hallelujah. Kuney'gaba ey'ntathu zokulunga. Amen. Noma zokulungisa. Amen. The first one, being righteous is being in the right standing with God. Hallelujah. Ukuma kahle phambi kaNkulunkulu. Amen. This is positional. This is positional righteousness. Ngiyezwa bazalwane, ukulungisa okuza ngoba mhla siwa esonweni positionally, hallelujah, sa we sasuka ekubeni right with God. We became abantu abamelene noNkulunkulu noma abangekho kwi-position e-right noNkulunkulu. Amen. So when we come to Christ, we are restored to right standing with God. Ukukhonza kwethu, sikhonza sazi uJesu into ayenze esiphambanweni, he achieved, hallelujah, ezinye izinto ayi-achievayo, wa-achieve the restoration of our position in Christ, yokuthi ke sime kahle noNkulunkulu. Ma ukuKristu Jesu, ulaka laNkulunkulu alusekho phezukwakho, umi kahle noNkulunkulu. Amen. Your position has been restored. Le ibona uma uMoses ethi ufuna ubona ubuso bukaNkulunkulu, inkazimulo kaNkulunkulu, uthi kuye ngeke ukubone until you fix your position. Hallelujah. Lento oyifunayo can only be achieved in a certain position, and that position is in the cleft of the rock. It's in Christ. Hallelujah. Uma ufuna ukuma kahle noNkulunkulu, uma hayi ngezenzo, uma kahle kuKristu. Hallelujah. You are right with God. Hallelujah. Yazi uhamba wazi ukuthi kunoxolelwano phakathi kwakho noNkulunkulu. Ayikho into evimba ukuthi uye kuNkulunkulu, ayikho into evimba ukuthi uNkulunkulu eze kuwe. Right standing with God. The second dimension ye righteousness is right action, ukwenza kahle. Amen. Noma ukwenza okulungile nokufuna uNkulunkulu. Now, hallelujah, ukwenza kahle comes from ukuma kahle. Hallelujah. Ukwenza kahle stems, is a product of ukuma kahle. Noma ungenza kahle kanjani kangakanani, kodwa uma ungamanga kahle, lithi iBhayibheli kufana nezidwedwe ezibolileyo. Kuna kunama organization, ngisho ama Muslim, ngisho kwi mic lento, kunama organization bathi oh, Gift of the Givers, ibona bokuqala uma kunama disaster abafikayo bathengele abantu impahla babanikeze. Thina singakaphakami, singakayi nokuya, singakayicingi nokuyicinga. Molweni bazalwane. Amen, amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngiyabingelela kubaba mfundisi abangenayo, baba mongameli, baba uGwembu, ngiyanibingelela egameni likaJesu. Now, right action. Kunama organization noma kunabantu who do good, abenza kahle, kodwa the problem is they do right, but they are not in the right position with God. As a result, ukwenza kahle kwabo akusikho, it is not counted as righteousness, ngenxa yokuthi bakwenza bengekho kwi-position e-right. Hallelujah. Right, you can do a good action but ingabi a right action phambi kaNkulunkulu. Niyangizwa bazalwane? Ungenza kahle, abantu bayenza kahle bazalwane, abajoli khona, abantu abangajoli ngemvelo. Ngapha ngakithi khona izintombi zomhlanga zenza kahle, zizintombi zizeshaya ko-20 bani, zizeshaya ko-30, zizintombi. That is right and that is good, alibonge igazi kaJesu. But if it is not done in Christ, hallelujah, it is good but not a right, it is not a righteous act. So glory be to Jesus. When being righteous is doing right in the position of being right with God. And there's lokhu doing right, ilokhu iBhayibheli elikuveza kuEfesu uchapter 6, hallelujah, elikubala njengesivikelo sesifuba. Hallelujah. Uma sibala iarmor, ikhali. Amen. Hallelujah. Righteousness becomes a protective gear. Hallelujah. Ukwenza kahle, yazi khona ezinye izinto ongaprotectwa imithandazo, kodwa protectwa ukwenza kahle. Niyangizwa bazalwane? Khona imicibisholo yobumnyama evulwa ukuthi awenzanga kahle. Amen. Kube khona glory be to Jesus, kube khona ama attacks angakwazi athi lo, this is a righteous one. Alibonge igazi lika Jesu. Umi kahle phambi kaNkulunkulu, wenza kahle phambi kaNkulunkulu, so this attack doesn't qualify ukufika kuye. Noma ingakulolwa imicibisholo. Noma ingadonsa imcibisholo but ayiqualify ukuthi imgwazi imbulale ngoba they are righteous. Hallelujah. Then that dimension of righteousness, alibonga igazi kaJesu, is becoming the righteousness of God. Hallelujah. Le u2 Corinthians chapter 5 verse 25 verse 21 elithi iBhayibheli wayengenasono wenza isono ukuthi thina sibe ukulunga kaNkulunkulu. Now this kind of righteousness is not what you do, but righteousness becomes your identity. Hallelujah. Amen. So in this level of righteousness, it's not, hallelujah, it's not only your ukuthi umkahle uNkulunkulu, it's not izenzo ezinhle, but righteousness, ubulungiswa, becomes who you are. Lungile phambi kaNkulunkulu. Glory be to Jesus. Ukulunga is your identity. You are right with God. Ngiyabonga baba. Alibonga igazi kaJesu. So i-righteousness in this dimension, alibonga igazi kaKristu Jesu, akukhona ukwenza kahle, but it becomes your identity. Uma uNkulunkulu ebuka wena, ubuka uKristu kuye. Alibonga igazi. He sees Christ. Ubona ukubona ungenacala. Amen. You are identified not because of your actions. You are identified as righteous. Uyilungisa phambi kaNkulunkulu. Lokhu bazalwane akutholakali noma kuphi, kutholakala ekukholweni uKristu Jesu. Akutholakali ekugcineni umthetho othile, but it is found in believing in Christ. Hallelujah. And kube bese this is a gift kind of righteousness, isipho, haleluya, la uNkulunkulu ngenxa yokukholwa akunikeza khona. Akusizi izenzo. You don't have to strive to reach this level. You just have to believe, then it is accounted to you as righteousness. Lithi iBhayibheli uAbrahamu wakholwa, kuthiwa kwabalela kuye njengokulunga. You are righteous. Ngisho it doesn't matter usathane ukubiza ngesahluleko esingakanani, you have to wake up umtshele ukuthi, "Sathane, I am the righteousness of God. Ngiwukulunga kaNkulunkulu." When God sees me, he doesn't see a sinner. He sees someone who's righteous, someone, oh hallelujah, ubona umuntu olungileyo. The righteousness of God. Glory be to Jesus. The righteousness of God. Now, hallelujah. Le, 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 le. You don't have to obey any kind of law ukufika kule righteousness. Amen. God, it is believing in Christ and you are righteous. Amen. Now, leli verse sifunda kulo Isaiah, hallelujah, theme leli gama lithi clothes himself, hallelujah. Lisho to officiate as a priest. Hallelujah. Let's go. Amanye ama versions ayakhipha leli gama lokunxiba as a priest. Hallelujah. So this leli verse iliveza ukulunga, uthi, "You have clothed me." Ngicela silifunde. U 60 u 60 u 61 verse 10. Sifunde ku NIV. Verse 10. I delight greatly in the Lord. My soul rejoices in my God, for he has clothed me with garments of salvation and arrayed me in a robe of his righteousness. As a bridegroom adorns his head like a priest. Ngiyabonga kakhulu. So la bazalwane, lencwadi ithi ungigqokise ukulunga njengompristi. Now ke you have to go to Exodus chapter 28 ukubona ukuthi umpristi wayegqokani, egqoka kanjani. Alibonga igazi likaJesu. Amen. Ndakumbiza, cela ungisiza. Amen. Hallelujah. So kuleli Bible, kuleli verse, amen. Ukugqoka kwa priest, it represent it is symbolic of the righteousness of God. Hallelujah. Kuba priest. Niyangizwa bazalwane? Now ama the garments ababewagqoka, so when the Bible speaks of the garments of aba priest, it speaks of ukwembathiswa ukulunga. Amen. Now, hallelujah, the garments ababewagqoka, the purpose yokuthi bawagqoke, it set them apart, hallelujah, from abantu abangesiyo ama priest, from commoners, hallelujah, from abantu abajwayelekile. Into eyayibahlukanisa isambatho, hallelujah, indlela ababegqoke ngayo. Now ukugqoka kwabo, it Hallelujah, hallelujah. Yayibahlukanisa ukuthi lolu hlobo aba priest, alibonke igazi likaJesu. Ukulunga bazalwane, the defining factor, into esehlukanisa phakathi kwabanye abantu, phakathi kwezinye izinkolo, it is the righteousness of God. Hallelujah. Ugqokiswa ubulungiswa. Abantu bayasonta, abantu bayakholwa, benza yonke into, but what sets us apart, it is the righteousness of God. Kuzo zonke inkolo, you cannot attain the righteousness of God ngaphandle kaKristu. Alibonge igazi likaJesu. Now, hallelujah. Lento the garments ayebahlukanisa, ayeba identify kwabanye. Hallelujah. Yayibenza bahluke. Amen. These garments, alibonge igazi likaJesu, ayebanikeza ilungelo lokuma phambi kukaNkulunkulu. Hallelujah. They had umuntu ongagqokanga kanjalo wayengenalo ilungelo lokuma phambi kukaNkulunkulu. Hallelujah. They had to, kwakufanele baspend isikhathi bagqoke before going into service. Hallelujah. So without those garments, alibonge, they could not stand before God. Alibonge igazi likaJesu. Any sacrifice they made ngaphandle kokuncishiswa these garments, alibonge igazi likaJesu, it was invalid. Hallelujah. Ngenxa yokuthi bayi sacrifice bengagqokisanga ukulungiswa. Amen. Glory be to Jesus. Hallelujah. It doesn't matter what you do in the house of God, if you're not clothed with righteousness, it is vile. Hallelujah. It is void. Alibonge igazi likaJesu. Akulutho uma ungancishiswanga. Alibonge igazi. Ngisho ungathandaza kusukela ebusuku kuze kushona ilanga, but lokho uma ukwenza ngaphandle kwe-righteousness kaNkulunkulu, those prayers awafiki kuNkulunkulu. But the prayers afikayo kuNkulunkulu awamalungisa, abantu abancishiswa iy'ngubo zokulungiswa. Amen. Abantu uNkulunkulu that calls them righteous. Bazalwane, lithi iBhayibheli, siyazi ukuthi uNkulunkulu uyawu umkhuleko wolungileyo availeth much. The prayer of the righteous. Abantu bayathandaza bonke, kodwa into esehlukanisayo isembatho esigqokile. Ongayigqokanga lento engathandaza ku ebusuku kuze kuse, but uma engayigqokanga, uNkulunkulu akamuzwa nokuzwa. Kodwa bagqokisiwe bavele bathi, "Abba, Baba." Kanti akusakhulumi bona, sekukhuluma isembatho. Uthi, "Ngathokoza," uthi, "wangigqokisa umthe wami ngokulungisa." Glory be to Jesus. Glory be to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. They believed ukuthi ngaphandle kwalezi ngubo i-priesthood yayingekho kubo. They could not serve as priest ngaphandle kwalezi ngubo. Niyezwa bazalwane? Hallelujah. Hallelujah. Now these garments covered their whole bodies. Yeah, it was made in such a way ukuthi yayiba cover bonke. There was no part, hallelujah, that exposed them, but the garments covered from toe, from head to toe, they were covered. Oh, kodwa bazalwane, abanye bawo abangizwa. Alibonge igazi likaJesu. They were covered from head to toe. There was a covering. Oh, glory be. Ayikho uma beseva, there was no part of theirs that was exposed. Hallelujah. When they entered, kwangaseyibona, kodwa babengena bayilento abayimbethe. Kwangaveli bona, kwakuvela isembatho. Ngoba bazalwane, uma lo mfana uJakobe ethi ngibusise uEsau, haleluya, uJakobe etshontsha isibusiso, wayitshontsha ngesembatho. Wayitshontsha ngesembatho ngoba he knew ukuthi ubaba wakhe recognizes noma engasaboni, but he knows the appearance. Uyazazi izembatho, uyazazi izembatho. Lithi iBhayibheli wathatha iy'mpahla zakhe, lithi wayigqoka, lithi wathatha isikhumba wasinxiba. Lithi, haleluya, haleluya, lithi iBhayibheli wathi ubaba wakhe noma emizwa ukuthi, "No, this is Jacob." Alibonke. Lithi wathi, "Sondela ngimphathe." Wathi uthi umphatha usegqokile. Hey, we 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 umphatha, washo ukuthi usegqokile, usegqokile. Wathi uyamphatha, ufuna uJakoba, akamtholi. Wathi umfuna uJakoba, akamtholi. Yebazalwane, uma siya kuNkulunkulu, noma sibheka, ubona uKristu. Athi uzungeza ngapha, ubona uKristu. Athi uyasinga, ubona uKristu. Akaphenduli thina emthandazweni wethu, but uNkulunkulu uphendula uKristu kithi. Imithandazo yethu ayinamandla bazalwane. Bayathandaza bonke abantu, kodwa uthi yingakho uJesu ukuthi uma nikhuleka, khulekani egameni lami. in my name. When you approach God, you don't approach God as who you are, but you approach him as who he is. Mawuya nga ayikho, you qualify nalapho ongaqualify khona ngenxa yokuthi awusayi uwena, awusayi uwena, uya uwuye kuye. Lithi iBhayibheli wambusisa ngaso sonke isibusiso sika-Esawu. Nangizwa bazalwane? Lithi wamnikeza onke ama-rights e-firstborn ayengaqualify kuwo. Lithi wathi waphuma ephuma lo mfana wafika u-Esawu wathi hayi awusekho nesisodwa osireservile. Washo ukuthi hayi lo benxiba isambatho uthole konke. Lo benxiba i-righteousness uthole konke. I did not reserve anything ngoba once oh, once I see Jacob I don't reserve, I don't reserve. So he had ungidisivile ngadedela konke ngenxa yesambatho. Be clothed with righteousness. Gqoka ubulungiswa. Gqoka ubulungiswa. Wathi noma igqoka impahla oyigqokile kodwa spiritually gqoka ubulungiswa. Clothe yourself with righteousness. Gqoka ubulungiswa. Ubulungisa buyakhuluma phambi kukaThixo. Gqoka ubulungisa. Wena inqaku uyithemba too much wena. Hlehla ncipha and clothe yourself with righteousness. Now lezi mpahla zazenziwa to fit them. Hallelujah. They were tailored. They were not too short nor too long. Ngiyakuzwa bazalwane. They were made to fit them. They were tailored to them. Ngiyangizwa bazalwane? Eh kwaku kwakunabapriest abaningi. Ngangokuthi umpriest kwakungenzeka ukuthi in his lifetime akhonze kabili kuphela in his lifetime in the temple. Ngiyangizwa bazalwane? Ngenxa yokuningi bamaLevi. Ngiyangizwa bazalwane? Kodwa wo bonke umpriest nompriest wayenengubo yakhe. Ngiyangizwa bazalwane? Ngenxa yokuthi uma uyoma wonke ngisho bebaningi kanjalo kodwa wonke wonke umpriest eh waye approacha ngengubo yakhe. Ungaqoki ingubo kamfundisi wakho. Mawuya kuNkulunkulu ungayigqoki ezabantu. Hamba kuNkulunkulu uyofuna wena. Don't pretend uma uye kuNkulunkulu don't pretend as righteous. Yazi ungasikhohlisa thina but ngeke usikhohlise. You won't deceive the supernatural. The supernatural ibona glory be to Jesus. Amen. So hallelujah. Eh fanele uye uNkulunkulu Nkosi ngembathise. Ngembathise. I don't wanna act it but ngembathise. Angifuni yazi ulingise nangendlela umfundisi akhe enza ngayo ngoba ulungise yonke into uyalingisa. Abantu bamanje bayalingisa too much. Hallelujah. Eh kulungile kuya emphakathwana but kahamba uNkulunkulu uyothi Nkosi clothe me with righteousness. Glory be to Jesus. Uma kwenzekile ingubo yabo yancola noma yadabuka. Hallelujah. Uma ingcolile noma yadabuka yayithatha ifihlwe kwenzela ukuthi ingagqokwa omunye umuntu. Once yane stain, once yadabuka, it did not qualify to serve in the temple, in the tabernacle. Ngiyangizwa bazalwane. So once yancola they hid babe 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 babeyifihla ngendlela yokuthi engabe bikho ozoyigqoka kanti usegqoka engcolile. Ngiyangizwa bazalwane. Engabe bikho ozoyigqoka kanti usugqoka usegqoka. Oh haleluya. Ngoba iyafihlwa bazalwane edabukile. Iyafihla. Edabukile iyafihla. Ngoba ingabi kanti kuzobe imphatheka sekuimphatheka into engayona. Bonke igazi likaJesu. Iyafihlwa ngeyona kuvezwe iyona. Alibonge igazi likaJesu. Eh so babenza sure ukuthi uma ike yaba ne stain noma ike yadabuka babengayiwashi kodwa babeyifihla. Amen. Now lama garments lithi iBhayibheli eh ayenziwa men who were filled with wisdom and understanding. Kwakunabantu abathile who made o-tailor noma yes yes o-tailor who ababe specialize ngokuyenza ngoba it was a delicate thing. Yayinama specifications ajule kakhulu. Hallelujah. So indlela babe babefunda incwadi babethatha incwadi yomthetho bayibeke la uma beyithunga beyithunge according to the specifications of the book. Hallelujah. So uma beyithunga eh, abayithungi ngokokufuna. Uyabazi omama uma sebethungisa Alibonge igazi likaJesu. Athi umama ngiyifuni le, ngicela ungedela le. Uma kodwa kuthungwa le akubuzwa kumama. Kodwa kubuzwa encwadini. Haleluya. Yena noma uyayithanda iyamfanela noma ayimfaneli kodwa ke ngokwencwadi. Alibonge igazi likaJesu. Bekukhona incwadi, incwadi eyayispecify ukuthi ke ithungwa kanjani. Ngisho kuthiwa you are comfortable with it or you are not comfortable kodwa ama specifications alengubo atholakala encwadini because kwangafanele kuhluke ngisho umbala, kwangafanele kuhluke ngisho lutho, everything was specific. Niyangizwa bazalwane? Yonke into uma kuqhamuka indodana yolahleko, lithi iBhayibheli uma ibuya yathi ubaba ubaba yathiza isathi bekudaba la, wathi ubaba wenu, wathi ubaba wakhona lethani ingubo nimgqokise. Alibonge igazi likaJesu. He can't come in engagqokanga. Alibonge igazi likaJesu. Bazalwane, our duty as servants of God ukuthi siyithunge ingubo, siyithunge, siyinxibise ibandla likaNkulunkulu, ngoba ibandla elimayo phambi kaJehova ibandla eligqoke right, ibandla eligqoke ubulungiswa. Ngisho kuthiwa ayizwani nenyama yabantu le ngubo esiyithungayo, kodwa siyithunge, siyithunge noma izwe liphika, siyithunge, siyigqokise ibandla, siyigqokise injalo, ingashintshanga injalo. Singayigqokisi into efunwa yibo, kodwa sibagqokise into efunwa uye. The standards are from God. The standards are from God. The specifications are from God. Alibonge igazi likaJesu. Ivangeli eselishumayelayo akusile labantu, kodwa lakhe, sishumayele lakhe bazalwane. Haleluya, haleluya. Asiligqokisi, lithi iBhayibheli wathiwa indodana yomuntu kwathiwa mgqokiseni, kukhulunywa ney'nceku zikaNkulunkulu, uNkulunkulu mgqokiseni, mgqokiseni, mgqokiseni. Alibonge igazi likaJesu. Mgqokiseni. Our duty bazalwane, namanje noNkulunkulu ibandla lithi bagqoke ezimhlophe, ibandla eliyoma phambi kaNkulunkulu ibandla eligqokisiwe. Haleluya. Futhi eligqoke right, akufuneki lapha ngisho ukugeja kwephethini lapha, kufuneka into e-right. Alibonge igazi likaJesu. Haleluya, haleluya. Lithi kwathiwa mgqokiseni, ngoba khona izinto ibandla engeke liqualify kulo until they are clothed with righteousness, righteousness. Ukulunga i-uniform yasezulwini. Ukulunga is a requirement of yasemazulwini, the righteousness of God. Khona izinto, khona imphendulo, khona imithandazo uNkulunkulu, khona imithandazo angaphenduli wena, kodwa uphendula i-righteousness, phendula ingubo oyigqokile, ingubo oyigqokile ekhulumayo ukuthi you qualify. Amen, amen. Imfundo. Amen. Now engubeni kwaku the first thing that there was kwakune ne ngiyabonga, ngiyabonga, kwakune breastplate. I breastplate isiqephe sasibekwa la esifubeni. Amen. Sasinamatshe ambalabala. Amen. Kuwo kwakunegama of every tribe of Israel elali engraved, elaliqoshiwe. Ngikhuluma ngokuncishiswa ngokulunga njalo bazalwane. Khona in each stone kwakubhalwe a certain tribe in each stone, and it wasn't just written, it was engraved. Hallelujah. Now lento irepresenta ukuthi ibandla noma abantu bakaNkuluNkulu, they are precious stones to God. They are a rare jewel kuNkulunkulu, and they are close to his heart. Hallelujah. Number 2, igama labo lilotshiwe enhliziyweni kaNkulunkulu, and alilotshwanga nje, liqoshiwe. It is wena igama lakho ngeke lisuswe kuNkulunkulu. Alibonge igazi likaJesu. uNkulunkulu goes with your name in his chest. Igama lakho, igama lakho lilotshiwe esifubeni sikaNkulunkulu. Alibonge igazi likaJesu. Your name is engraved kuNkulunkulu. Alibonge igazi likaJesu. Liqoshiwe. Hallelujah. Now alibonge igazi likaKristu Jesu. This says we are secure in Jesus. Alibonge igazi likaJesu. Now this the precious stones are good for reflecting light. Ayali uNdebele engamtshela. Amen. Amatshe, these precious stones are good ukureflecta i-light. They don't have light, kodwa they are like a mirror of light. Niyangizwa bazalwane? Ayakuthatha i-light ayidlulise. Niyangizwa bazalwane? That's what they do. That's their character. Alibonge igazi likaJesu. Our duty as the church of God is to reflect the light of God on earth. Niyangizwa bazalwane? Ukuthi la esikhona ukukhanya kaKristu kuqale kuze kithi. That is the first step. Ukukhanya kufanele, you can't reflect something that engaziyanga kuwena. So kufanele qale ukukhanya kuze kithi. Yabona, ngeke udubule isibhamu usibhekisele singaze sikudubula wena. So kuqala ukukhanya kuze kithi, and then we reflect that light back to the people. Niyangizwa bazalwane? Khona abantu ukulunga kaNkulunkulu okufanele bakubone kithi. When they see us, they must see God. Uma when they study our lives, they should see a reflection of light. Uma behleli khona abantu abangeke balivule iBhayibheli. Niyangizwa bazalwane? Nikhona kodwa bazalwane? Anilalanga? Anilalanga? Yes? Amen. Khona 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 abantu abangeke balivule iBhayibheli. Niyangizwa bazalwane? Kodwa when they see you, they must see Christ in you. Hallelujah. Bambona kuwe ukuthi uNkulunkulu ukhona. The precious stones are a great reflector of light. Ayalidlulisa ukukhanya. Glory, hallelujah. La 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 lama breastplates, they were, kwakune chain elaliboshelwe la kuba priest, liboshelwe kuwo. Alibonga igazi kaJesu. They were chained to the priest. Breastplates were chained to the priest. Lokhu kurepresent ukuthi we are chained to him. Hallelujah. Lithi iBhayibheli, yini engasahlukanisa nothando lukaNkulunkulu? Ngawo phakama, ngawo kudeba, haleluya, nga ngawukuzingela, alibonga igama, ngawukulamba na? Lithi akukho okungasehlukanisa. We are chained, haleluya, we are chained in him. Alibonga igazi likaKristu Jesu. We are chained, siboshelwe kuye, ayikho into engasehlukanisa. Amen. Kuba ne-ephod. Alibonga igazi kaJesu. I-ephod, i-ephod kwakuyinto engathi yi-apron, engathi yiphinifa, lento omama bayigqokayo. Nangizwa bazalwane? Now i-ephod yayibakhava ngaphambili nangemuva. Nangizwa bazalwane? Yayibakhava. They were covered, but they were covered beza, they were covered going. Going. Okay. Nangizwa bazalwane? Righteousness appeared beza, righteousness appeared beflathele. Nangizwa bazalwane? Khona abantu aba righteous uma beseza, kodwa mase beflathele awuboni ukulunga kwabo, ngoba they are good ekutheni phambi kwabantu, but when you study their back, you must be righteous coming in, righteous going out. You must be righteous emsebenzini, righteous esikoleni. Hallelujah. Alibonga igazi likaJesu. You must be, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yabona, yazi lento ifana nomfana osafuna intombazane. Yabo, ufana, akekho umuntu olunga njengomuntu ofuna intombi. Awu, ngeke ulungise kwalowo muntu. Yabona, umuntu ofuna intombi uyalunga, mzalwane, ulunga, ngiyakutshela. Alibonga igazi likaJesu. Okokuqala ustadisha ukuthi intombazane ithandani, amen, ebese evela ewulowo mbala. Yabona, ngisho kuthiwa ifuna u200, uyayinika ngenxa yokuthi usa approach. Yabona bazalwane, ngisho kuthiwa ithi ngicela usizo lemali noma mnjanjani, ngoba usa approacha, uvele muhle, uyayikhipha. Alibonga igazi kaJesu. Kodwa once wayithola, waflathela, hayi, akayingeni kwaleyo nto. Ya, imessage ethi ba ngisacela kanje kanje kanje, uyayiblutika, akayibheki nokuyibheka, ngenxa yokuthi ukulunga kwabo kungaphambili kodwa akukho ngemuva. Amen, amen. Iba righteous sikubona, ube righteous singakuboni. Ba righteous. Glory be to Jesus. Phambi kwamfundisi, ngisho ungasekho phambi kwamfundisi, kodwa ukulunga ukumbathe, ngoba khona abantu abaneshwa lokuthi baplease abantu ngenkolo. Bahle uma ubabheke kanje, kodwa baflathele into oyibone besenza abeyona basebesuka. Hey, bengeza la kuwe mfundisi, awutata, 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 kodwa umyeka suke. Ska ska, kodwa ume kuwe akalunge, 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 ekhulume nawe imvu yenkosi leyo, ngisho ekhuluma phambi kazalwane, kodwa ume aska mase behlangene nethomi bakhe. Alibonge igazi likaJesu. Alibonge igazi likaJesu. Amen. Loo nto andithethi ngaloo nto, ngoba balungile uma beseza, kodwa ukuze ukubone kahle ukulunga komuntu, ubone seflathele, ubone seflathele. Ukulunga komuntu kuvela engasekho, the conversations abanye abanawo engasekho phambi kwakho. Amen. The ephod covered their back and their front. Now yayine it was i-material eyenziwe ngayo gold, blue, purple, hallelujah, and white material. Ngeke ngene kuwo ngenxa yesikhathi. Hallelujah. And then number 3, there was a robe. Hallelujah. I-robe, ingubo, kwakuyingubo enkulu ababeyigqoka. Amen. It was fortified. Yayiqinisiwe la entanyeni. Niyangizwa bazalwane? Yayiqinisiwe la entanyeni, yayithungwe special ukuthi iqine la entanyeni. Hallelujah. Isizathu sokuthi bayiqinise ukuthi amaJuda ayenomkhuba wokuthi kwakunomthetho othi ngale ngubo ukuthi ingadatshulwa. Amen. AmaJuda ayenalento yokuthi when they are grieving they tear their clothes. Bayayidabula uma bezwa ubuhlungu, bayayidabula ingubo. So kodwa ke le ngubo le, there was a law ethi uma uyigqokile, ngisho kuthiwa ukuyipain, ngisho kuthiwa kubuhlungu, kodwa ungayidabuli. Ngisho kuthiwa izimo zibuhlungu, kodwa ungayidabuli. Ungayidatshuliswa na ukushoda kwemali, kodwa ungayidabuli. Ungayidabuli abantwana, ungazi bazolala bedleni, kodwa ungayidabuli. Igqoka usuzwa ukuthi kubuhlungu, inyembezi, awazi solution uzoyithatha phi, kodwa ungayidabuli. Ungayidabuli noma ama-situations ekuvumela ukuthi ayidabule manje. Khuluma nawe nje khona ukuthi abayidabule manje, bakhathele, abana-solution, kodwa ngizokululeka, ungayidabuli, ungayidabuli, ungabusayidabula, ngoba uzoyidinga ukuma phambi kaThixo. Noma ume phambi kaThixo, fanele ume phambi kwakhe ingadabukile. Ngiyavuma, ubuhlungu bayabuzwa, kodwa ungabusayidabuli. Ungayidabuli, ungayidabuli ngisho abanye sebeyidabulile, kodwa ungayidabule yakho. Preserve righteousness. Ngabe usamshiya uThixo, ngabe usakuyeka ukulunga, ngabe usayiyeka inkolo, ngabe usamyeka uJesu, ungayidabuli. Hallelujah. Glory be to Jesus. Yayibizwa nge-tikelet, hallelujah, which means finished or complete, uphelele. Hallelujah. Le ngubo isho, it represents the finished work of Christ. Umsebenzi ophelele kaJesu. Hallelujah. Now uma beyigqoka le ngubo, hey bazalwane, nani izambatha niyigqoke, amen. Bengifuna ukudemonstrate, amen. Le uma beyigqoka le ngubo, into ababeyenza, yayigqokwa from above. Yayingagqokwa njengebhulukwe. Niyangizwa bazalwane? Kodwa yayigqokwa iqhamuke ngenhla. Okuyi-representation ukuthi ukulungisa noma i-righteousness ayiveli ngaphansi, kodwa ivela phezulu. Thi umhlabeleli, le ngubo seyinikiwe, ivele enkosini. Ayiveli African Gospel Church, ivela phezulu. Ayiveli kumfundisi, kodwa ivela phezulu. Alibonke igazi likaKristu Jesu. Uma beyigqoka, babeyigqoka iqhamuke ngaphezulu, ngoba righteousness of God iqhamuka kuye. It cannot be achieved and attained in any other way. Qhamuka kuye. Hallelujah. Kuzoba itunic, sengizothandaza. Amen. Itunic, it was linen. Hallelujah. Kwakuspecify ukuthi ayibe linen ngoba ilinen, uma kushisa yona iyaphola. Ngiyangizwa bazalwane? Uma kubanda yona iyafudumala. Ngiyangizwa bazalwane? So ingubo emelana nezimo zonke. Uma ungena ekushiseni, ivele ithatha ukushisa iguqule ikwenza ukuphola. Uma ungena ekubandeni, iguqula ukubanda. Hey, ukulungisa kuphela bazalwane, ukulungisa kuphela. Khona ama situations ongeke usurvive kuwo ngokwe character yakho, you will break, you will fail. Kodwa zimbathise ngokulunga, you will survive nama situations ashisayo, you will survive situations are cold. The reason being ukuthi i-weather was very hot during the day. Hallelujah. And it was very cold during the night. So umthetho wawuthi gqokani linen, ayenziwe ngelinen ukuze in every situation, hallelujah, kodwa ukulunga kuvele. Akubonge igazi likaJesu. Ukulunga okwenza ukuthi, oh, hallelujah, usurvive in any atmosphere. It was an expensive apparel. Alibonga yikho uJesu ingubo yakhe babelana, bayidonsa, babelana ngayo. It was very Expensive. Yayenza umuntu ukuthi umuntu osevayo angabi nawo umjuluko. Yabo noma ngijuluka angigqoki linen, that's why ngijuluka. Amen. Yayenza umuntu osevayo in the house of God ukuthi aseve without any sweat. Niyangizwa bazalwane? Uma eseva ngoba isweat imele ukujuluka, kumele human effort, kumele ukustrugglisha kwenyama, kumele yingakho uJesu uma eseGetsemane ukuthi ukuze aphenduke igazi, because in Christ human effort must come to an end. Kwakukade abantu bezama ukulunga, yabona, ngeke ulunge, ngeke ulunge uma uzama lento izama ngenyama, uzama ukulunga, uzama ukulunga, ngeke ulunge. Ihlulwa ababhishobhi abakhulu. Glory be to Jesus. Ngeke uyizame, ngeke ulunge ngempela. Haleluya. Kodwa into ezokwenza ulunge ukuthi akubonge igazi likaJesu. Oh haleluya. No sweat. Awufuneki umjuluko, mase sifika kuChrist umjuluko, human effort, ukulunga kokuda, ukulunga kokuzama, kokuzama. Haleluya. Ukulunga kokustrava nokufuzula. Akubonge igazi likaJesu. Haleluya, haleluya. Ukwenze wena ngenyama, but it is the work of Christ. Alibonge igazi likaJesu. You take the finished work of Christ. Kungaveli ukujuluka kwakho. Avele ukujuluka ngoba uma kuqhamuka ngokujuluka kwakho, it must be maintained ngokujuluka kwakho. Hallelujah. Must. Hallelujah. Yabona ukulunga kokuzama, ukulunga kokuzama, abantu abokulunga kokuzama, abantu bokulunga komjuluko bayakhathala. Ukwenza agcine afike la ekhathala khona ngenxa yokuthi ukuzama kwabantu, but righteousness must come from God. Fanele wenziwe uNkulunkulu ube yilungisa. Nami bazalwane, fanele wenziwe uNkulunkulu, ukunikezwe uNkulunkulu. This kind of righteousness ngeke ukuthole ngokusonta. Hallelujah. Ngeke ukuthole ngokuzenza ngcwele kumfundisi. Hallelujah. Kodwa this kind of righteousness must come from God. It comes uNkulunkulu ekuforma kuwe, akunikeza. Hey, haleluya, ugqokisa ukulungiswa. Uthi noma usufuna ukwenza kabi kodwa ukulungisa kukunqabele. Yazi inhlamba unayo, unazo, uzazi zonke inhlamba, kodwa ukulunga kuvele kunqaba ukuthi hayi wena ukwazi ukukhuluma kanjalo. Ubanjwe i-righteousness, hayi human effort. Alibonge igazi likaJesu, because you must be clothed with righteousness. Akufuneki ukufuzula nokujuluka. Abantu kabe kade bezama even through abaprofeti, bezama kuzanywa. Alibonge igazi likaJesu, kodwa kwahluleka. Oh haleluya. And babegqoka ama tunic lawa aye long sleeve. Alibonge igazi likaJesu. NgokwamaJuda long sleeve isho yayigqoka abantu aba privileged. Nangizwa bazalwane, ngoba umuntu ogqoka long sleeve ngokwabo umuntu ongasebenzi. Nangizwa? Okay. Umuntu oprivileged, umuntu owealthy. Ingubo emfishane ezama slaves. Nangizwa bazalwane, ingubo emfishane ngoba zayilungisela ukuthi fanele bafuzule, fanele basebenze kaze, fanele baqubule izinto. Now umuntu oprivileged ugqoka intende ngoba akaqubuli lutho. Alibonge igazi kaJesu. Akasafuzuli. Alibonge igazi kaJesu. Uphelele, ugqokisa into ephelele. Asisekho isidingo se human effort. Alibonge igazi kaJesu. Asisekho isidingo sokufuzula, asisekho isidingo sokubulaleka. Alibonge igazi likaKristu Jesu. Kodwa silungile kuye, sigqokisiwe ingubo yokulunga. Amen. Hallelujah. We no longer need to strive to be right with God. Kodwa sigqokisiwe ingubo esenza ngaphandle kokwenza kwethu, esenza siba amalungisa. Kuba ama undergarments, sengiyathandaza. Amen. Kuba ama undergarments, ama undergarments babegqoka iboxer linen nayo. Hallelujah. Now this represents ukucover their nakedness. Ubuze babo was covered. Alibonge igazi likaJesu. When we come to Christ, he covers our weakness, our nakedness. Hallelujah. He covers ubuthakathaka bethu nokuhluleka kwethu. It is covered in him. Alibonge igazi likaJesu. Hallelujah. When we come to him, siza kuye sibabuthaka, sizahluleki zokugcina, kodwa masifika kuye uyabugquma, uyaligquma ihlazo. Amen. Lithi iBhayibheli uMefiboshethi wafika kuthiwa wathatha ingubo, mabesha befundisi, kuthiwa kwakunengubo eyimkhavile, because when we come to him, he covers ukwehluleka kwakho. Abanye bane background yokwahluleka, bazalwane, bazalwa emndenini yokwahluleka. Abanye bazalwa emndenini engeke ibe lutho, engeke aphumi lutho oluhle, but when we come to Christ, he covers our shame, he covers our background, ukuthi uzalwa emndenini okungaveli lutho oluhle khona. When you come to God, you are given another identity. Your background is covered. Don't identify yourself nge-background yakho. When you come to him, he covers ubuze bakho, he covers ukwahluleka kwakho, he covers, abonga igazi kaJesu, ukuthi abakini bayizahluleki, baze bafe, ayikho into ephumayo kini, ekhaya kini, ababaze bafe bengashadanga, bakipita, benza yonke lento, umshado awuphumeleli kini. You have to come to him and he covers your nakedness, he covers your background, ukuthi uzalwa emndenini wamagqwirha. uNkulunkulu uyakwazi ukulikhipha ilungisa emndenini wamagqwirha, akhiphe umntwana wakhe and cover their shame and cover their nakedness, ukuthi wena uma wakho wakuzala ngehlazo, wakuzala endodeni yomuntu, when you come to him, he covers, he covers your shame, he covers your shame. Uyalogquma ihlazo lakho. Ebazalwana, abantu bayalineka ihlazo, abantu bayalineka ihlazo lakho ebantwini, ba textane, ba Facebook ngalo, but when we come to him, glory be to Jesus, siza kuye sithi, "Inkosi, we are weak, siyehluleka." Inkinga yabantu ukuthi beza uNkulunkulu be strong and then they go be weak, but when you come to God, ubuthakathaka, lithi iBhayibheli uyabanikeza ababuthakathaka amandla amasha, lithi uyanikeza ikhwepha kodingayo. He covers your shame. Glory be to Jesus. Ebazalwane, ngeke wena, ngeke uyifihle lento yiyo, ngeke uyifihle, izovela. Kwabanye ivela sebeneyikhundla, ivele ngenxa yokuthi bancama bengagqunywanga. We are clothed with righteousness, sigqokisiwe ngobulungiswa, sinengubo esiyigqokileyo. Le ngubo siyinikiwe ivele ezulwini, sigqokile, we are clothed. Masiya kuye, he sees righteousness. Gqokiswa uNkulunkulu, gqokiswa uNkulunkulu. Abanye, they are naked, they are naked spiritually, they are naked. Fanele bagqokiswe uNkulunkulu, fanele bagqokiswe uNkulunkulu. Kunengubo egquma intombazane, kunengubo egquma insizwa, iphile i-covered, phile under the righteousness of God. Oh, hallelujah! Iphile ingahambi ngamandla ayo, zithi noma iy'nkanuko zivuka, kodwa igqunywe i-righteousness. We are covered, we are covered. Ebazalwane, we are covered. Akuwona amandla ethu, we are covered. Oh, we are covered. Mangase kuvele thina, bazalwane, sizahluleki zokugcina, kodwa into esimisayo, we are covered, sokunyiwe, sincitshisiwe, sigqokisiwe, ihlazo lethu aliveli. Hayi ngoba lingekho, hayi ngoba lingeke libe khona. Mangase kuvele thina, lingaba khona, kodwa sigqokisiwe. Into esifihla silele, isifihle emadimonini. Athi ngisho amadimoni efika kuwe, afike covered under the blood. I will hide under the blood, I will hide. We are covered, bazalwane, we are covered. Asimile ngokuhlakanipha kwethu, kodwa saya kuye sathi, "Inkosi, if ungazogquma, inkosi, siyohluleka kule ndlela." Our nakedness will be shown. Ukwahluleka kwethu kuyakwaziwa yizwe lonke. Ithi baba sigqokise. Sigqokise ukulunga. Sigqokise ingubo yakho. Sigqokise ukulunga. Asahambi ngoba sinamandla okuhamba. Kodwa sekuhamba ingubo ngathi. Sekuhamba isambatho ngathi. We are covered. We are party, party, party. We are party, party.